konakele amabhinqa experience inetworking iyahlupha guys isixolele kodwa nakanjani siyazama ukuthi sinithathe sinibeke khuzana stage njengamanje jabula abantu eNingizimu Afrika
bathi abantu ukhuba kabuya stage nakanjani bathi buya iseqedile iperformance yakhe asazi noma uzobuya noma ngeke abuye kodwa ke abantu bebethi ke akabuya bethi phela abadelanga nakanjani ke iperformance yakhe ke uKhuzani njengoba niyibonele ke live nakanjani kuzona ke indaba zikabhonqo yo bathi kuba buya ngiyakhala la unqo uthi best live ever abantu abaningi bayancoma bathi best live ever ke sizwe ukuthi abantu bone kanjani ke abala. How was the performance of Kuba? How was the performance? Bengasakhulu uthakabuye akaphindi abantu bajabule basina kanjani ayibuye performance. How was the performance? Yo